Ningizimu Afrika, Mzansi sanibonani, nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona. Mawukuthi-ke usuku lakho lokuqala mhlambe uhlangana nalo mbukiso, ngicela-ke ungalenzi iphutha, subscribe ku-channel, uciphize i-notification bell, ungaphinde futhi uyishare ividiyo. Bafethu, Zikwi-Trend TV siyaqinisekisa ukuthi sikulethela-ke udaba nodaba olusuke lutrenda usuku nosuku. Bafethu-ke ngiyongixolela-ke emavidiyweni engiwaphostayo bafethu, ngenza isiqiniseko sokuthi-ke ngiyakhuluma before ividiyo engisuke ngizokuvezela yona, ngiphinde futhi-ke ngiyivale ekugcineni. Bafethu, ngizame kaningi ukuzama indlela zoku-editha uma ngifuna ukuphosta ividiyo, ngiphoste nje iphelele ngale kokuthi ngikhulume, kodwa lokho bafethu akuzange kungisize cause inhloso yokuthi-ke sibe la sizonidilivela indaba kuwukuthi-ke bafethu nathi-ke ekugcineni sifuna kube khona esikutholayo ukuze sikwazi ukuthi siphile. So bafethu-ke ngiyongixolela impela wonke amavidiyo engizowaphosta bafethu, ngizoqale ngizoyithula ividiyo, ngivele nami ngikhuluma, then bese ngiyayidlala leyo vidiyo leyo, ngiphinde-ke futhi ngiyivale ekugcineni. Bafethu, sekulona-ke lolo daba olutrendayo-ke bafethu eThekwini, udaba lwaseNanda bafethu, le-West Gang bafethu. Kuningi esikuzwayo usuku nosuku. So bafethu-ke njengamanje-ke inhloso ukuthi-ke ngizokuzwisa omunye oke waba ilunga lama-West Gang, kodwa njengamanje okubeka njengomuntu osephumile kuyona-ke i-West Gang. So njengamanje uphila impilo straight, kodwa khona akuvezayo kuyona-ke le video engizokudlalela yona. Bafethu, ngifisa ukwazi ukuthi kuthini ukuphawula kwakho after ukubuka le video. Bafethu, kuningi esikuzwayo nesisazokuzwa, okungenzeka kube amanga, okungenzeka kube iqiniso. Siyayibona iy'thombe zama-West Gang zisherwa ubuthaphu ku-Facebook nje ikakhulukazi, kodwa bafethu kumele sikukhumbule nonesitha sakhe usezosiphosta manje, asibize ngokuthi naso siyilunga le-West Gang. But ngithemba ukuthi amaphoyisa, umuntu amlandelayo, umuntu asuke esenesiqiniseko sokuthi naye uyayikhomitha i-crime. Umuntu-ke mhlawumbe osengathelwa amachaphazelo, umuntu mhlawumbe ongasona isigebengu kodwa mhlawumbe obehleli naso ngaleso sikhathi. So bafethu-ke nayi-ke ividiyo yalo mfowethu lo ekhuluma iside lakhe as umuntu oseke wangena kwi-West Gang waphinde waphuma. Nayi ividiyo bafethu, ngizoyidlala, iyalandela. Sawubona Phutsaneni, unjani? Phutsaneni, la ngine-story nje esincane ngisacela ukudlulisela sona. Nami ngiwomunye nami wabantu abake cishe bafela into engekho, bafela amanga. Into yakenzeka la Phutsanele, ngingalahlekelwa umfowethu. Ekulahlekeleni umfowethu kwamele Phutsanele ngingene kule mkhakha lo ukuthi ubhuti wangibe uhamba. Mengingena Phutsanele kule nto, ngifuna ukuyibona ukuthi lento kanjani. Ayingase ngibone manje, hayi lento le inzima Phutsanele. Ngenziswa zonke izinto Phutsanele zakhona la, ngenziswa zonke izinto. Ayingase ngiqhela nje Phutsanele. Mengiqhela, ngiqhela phela nama angifuni nami ukubebona, babona. Ngase ngithi ngiyazimatanisa namaphoyisa. Ngithi phela ngifuna ukubachazela ukuthi kunento eyenzeka kanje endaweni nokuthi hayi abantu bomthetho-ke bangayidlala indima yawo, kwabe yibona abangibulalisayo. Ungibulaliseni kwabo na Phutsanele, lezi zinto lezi ade bezenza labafana, isikhathi esiningi bebezenza bengitshela, isikhathi esiningi bebezenza ezinye zazo kuthola ukuthi nje siyazi kunama-group chats nje esiba nawo, mhlawumbe izinto ey'xoxwayo. Meke ngathatha ama-links lapho, ama-voice notes ngawahambisa, ngaba-reports endaweni yokuthi kuzofike kwenzeka into yokuthi amaphoyisa asihamba ayongiceba. And into engangabhekana nayo, ngangabhekana nesihlupho Phutsanele ukuthi ngangaxhumana nabantu bomthetho, ngithi ibona bazokwazi ukuvikela i-country kanti ibona abadayisanayo. U-station commander waseNanda, hayi indaba yakhe kusamele nithi ukuyifakela amehlo. Mase ngiye ku-station commander waseNtuzuma, ku-station commander waka-KwaMashu. Hayi laba bantu Phutsanele angibazi ukuthi mina lezi ziqu lazo ekuthiwa banazo ezani, ngoba laba bantu yonke into eyenzakalayo kuze leli qembu likhulu libe lengaka from the scratch bayazi ukuthi kokwenzakalani. Yibona abaziyo bonke izinto abazaziyo labantu laba baphezulu. Kodwa meke wathi uyasiphazamisa lezi ngane, zizohlala ikwazi ukuthi ubani, ngizothola ukuthi ubani owenza zonke lezi zinto. Phutsanele kulungile ukuthi ngiyayidela ukuthi nabanye abantu kumele bazi ukuthi ngiye ngahlangana nesimo esikanje, ngiye ngacishe ngafa ngibulawe izona lezi ngane
zingibulalela ukuthi seziyazi ukuthi mina kuthiwa ngiyazi impimpa ngiyimpimpi. Cha nje buthanele ikona lokho ngifuna ukukudlulisa kuyimanje emoyeni wami ngibuhlungu ngoba ngangazi ukuthi thina mesikhala kuzomela isikhale abantu bomthetho kanti labantu esikhala bona abazizweli bona abasifuna sife. Kahle hle buthanele into ekhulumayo laphana lesengane inemali kakhulu. Ekubeni nemali kakhulu zikwazi ukukuthengela iphoyisa. Lezi ngane zikwazi ukukhambela ngeveni lamaphoyisa ebhalwe ibranch yakhona leyo ndawo. Zikwazi ukuswenkela ngeemfomu zamaphoyisa. Zikwazi lezi ngane ukungena ziboshwe nesibhamu siphume nesibhamu. Nkosi yami ngiyacela buthanele niyenzama ukusukuma nithi ukuyibheka lezi ndawo. Ngiyacela noma nje labo station commander bethu kushintshwa kancane kuthathwe noma basekudeni belethwe laphana nibe nishanela nibe niqoqa kuze niyobona ukuthi lo msebenzi eniwenzayo yoba right. Ngiyabonga buthanele. Ayike bafethu ngithembe ukuthi nizizwele iside likamfethu ukuthi uthini. Angisho ukuthi umuntu mhlambe okhuluma into eyiqiniso kodwa ke bafethu ya ilona side lakhe leli alibeka esibongayo ukuthi bakhona abantu abakwazi ukuthi ke babuyelwe ingqondo if sebengenile ebugebengweni. Esithemba ukuthi basebaningi abasazophuma kuleli ifu leli ngoba phela bafethu ifu leli ngempela kunqatshwa ngapha nangapha bafethu eNanda kufiwa every day. Kungaba umuntu oyedwa ngaba abantu ababili but kufiwa every day ngenxa yezigebengu noma ngaseyona iWest but kodwa kufiwa every fucking day. Bafethu make sure ukuthi ke uyayilike ivideo, uyasubscribe ku-channel, ungakhomenta futhi ku-comment section ungitshela ukuthi wena kuthini ukuphawula kwakho. Bafethu ngibonge ithuba, ngibonga nje ngesikhathi sakho ukuthi uyibukile le video and I'm sure ukuthi uyilikile ivideo. Make sure ukuthi mawubuka le video uyayilike bafethu. Ungalenzi iphutha ilike ivideo ukuze izorecommendeka ivideo ku YouTube ikwazi ukuthi ithole ama-views athe xaxa. Bafethu asiphinde sihlangabezane kwivideo elandelayo. Bafethu ngizohlezi ngikahle bafethu.